Ngizonitalabha-ke nina ngizoniqondile. Athole! Ukujola nomuntu ongasiyona itype yakhe uyakukhokhela. What do you mean by that? Listen properly. Mawuyintombazana ukukhokhela ngokuba isigqila sakhe socansi. Ukubiza uma ngabe edinga ucansi kuphela. Look at this. Sengikhathele ukulala nawe. Cause nalento leyo ukuthi uyangixosha. Uthi ngiyephi mawungixosha ngihlale kuphi? Mangabe seliphelile uthando, ntshela umuntu iqiniso, ungamlimazi. Mangabe umjita ukhokhela ngokusenda imali ungazi usenda imali yani. Umfana ongangiphi imali ngisho ngathi unama pure attentions ngisho ngathi unama pure attentions angawasatha lawo ma pure attentions eyophiwela abanye inkosi yami. Hayibo utakiwe Akuyekwe thina sibantu besifazane sinomthelele kuthina abantu besilisa besibulala. Sengithumela imali ngathumela imali. What's up? Ayi. Kushuthi ukulobola into oqhelelene nayo wena. Uphapha. Hayibo guys, I did not know this. Uthi ungena baba eButterfly. Ikuphi eButterfly? Oh, eButterworth baba. Kwazakala kusopha sekukhala lephezulu. Ivale mfana.